umphathi wethu obekade evotela ukuthi abayetafuleni fula besebandleni ngingene nozaleyo wami namadodana bese ngibengele obaba abahloniphile osukwini namhlanje bazalwane encwadini evuliwe encwadini kaLuka 10 ngizokhuluma izinto eziningi bazalwane ngizobonga nje lenkonzo yomama inkonzo yomama ishona phansi kodwa namhlanje ngiyibona i-right kuba besebandleni encwadini kaLuka 10 ikhuluma ngamantombazane amabili enye intombazane yayikhoze kakhulu ukushabasheka enye intombazane yaba nesabelo sayo eyayizalwe naso yavele yahlala ezinyaweni zikaJesu ithe noma sesekuzo omunye ukuthi hayi wena kwenzeka njani kuwena wathi mina hayi mina ngihleli la basalwana usuna namhlanje bakuphula masihamba nathi yazi eyinkinga ehlangabezana nayo uThixo kuphela ozaziyo ngingahlale ngizimemeza mina lana kanti manje wena uzongihleka thula abesebandleni kulo mzuzu kunakane hora emizini yethu esiyishiyile emakhaya sizohlala nasizobuka sizodla ukudla thula abesebandleni baba uNkulunkulu basingathi angaba nathi neseyinkinga nje zonke ehlangabezana nazo kodwa ngicela ukuthula emakholweni uyazi ngicela inhlonipho sihloniphaneni njenga namantombazane bazalwane ahlonipha